Emakhosini-ke makhosi amakhulu-ke ngane zedlozi. Ngiyanibingelela ngomkhulu wasemakhosini nendaba enhle exoxa ngofakazi. Nganibingelela nje namhlanje ingane zakwethu kade nganigcina sekunesikhathi kunesithushana cishe ngiqeda inyanga. Ngibhizi-ke ngidila nezinto ey'ningi. Njengomuntu-ke bengibe nesikhathi esincane noma uthola ukuthi ngikhathele kufanele ngishaye amavidiyo. Ngizocela-ke nje ingane zakwethu esikhulumelana ngesihloko esizothi ukubaluleka. Lona-ke okhulumayo unozigemegeme umfungela undaba enhle exoxwa ngofakazi. Umhlanganyelwa lona makhosi amakhulu, walking dictionary. Banye basho njalo. Sibonge-ke ingane zakwethu. Cha, akukho kubi engizocela ukuthi nje ke sikhulume ngakho la sokhuluma namhlanje ngokugezwa kwedlozi. Kodwa-ke before we do that, please do subscribe on my YouTube channel. Make sure that you do subscribe and press that notification bell so that you won't miss any of the videos that I post. Ngibonge nakulabo ngosiyami abahlezi bekhona on the YouTube channel. Ngibonge nangokukhula ngosiyami on the YouTube channel subscribers. Please make sure that you share the videos. Makhosi namhlanje sokhuluma-ke ngokugezwa kwedlozi. Phambili kokuba siqhubeke asiqale lana. Kodwa amadlozi ahlukene kaningi. Namhlanje sokhuluma ngezindlondlo zobungoma kanye nezimvikeli zekhaya, ogogo noma nomkhulu asebashona. Lapha-ke ingane zakwethu, izindlondlo-ke zobungoma ilokhu okukunika amandla okuthi ube yisangoma noma umthandazi. Ziziveza kuwe ngezindlondlo ube isangoma noma ube umthandazi. Zisiveza kuwe njengamabhubesi, izinyoka, izingwe, izinkanyamba kanye nokunye okuningi eziyaye ziveze ngakho ngokuhlukana kwakhona. Umbuzo-ke uthi wena uzigeza kanjani futhi usuke uzigezelani? Right, abaningi bayazi ukugeza vele into esuke igezwa kusuke kuyinto esuke ivele ingcolile ngane zakwethu, isuke idinga nje ukucleanswa. Kahle kahle kusuke kungagezwa futhi wena sona kuphela, kugezwa nanawe ukuthi the spiritual connection isheshe ilunga. Kuba nemithi yakhona, kuba ney'ndlela ey'ningi zokugezwa, kuyiwe empophomeni, kuyiwe olwandle, kuyiwe kuphi kuphi. Okunye-ke we'll meet on the comment section. Lana-ke ngane zakwethu kahle kahle kunezindlondlo ezihlala olwandle, emfuleni, ezintabeni, kuya ngensila yakho ukuthi izinza kuphi, bese kube khona ezihlala kuwe. Ngakho suke sezifuna ukuthi kuxhumane manje zikwazi, ngoba phakathi kwalezi eziphila kuwe nalezi eziphila ezinsikeni yaso njengesasolwandle nje suke kukhona ezingcolile ezingcoliswe insila yomhlaba. Lezo-ke kusuke kuyilezi eziphila kuwe njengoba kuwe ophila emhlabeni wenza izinto zomhlaba. Kuhambe-ke ungcole, noma uma kungcola-ke futhi wena ngithi suke inamathele kuwe negazini. So ningcola ngoba ukungcola kukuwe, okukuwe kungcola nazo lokho kungcola. Nakho-ke ngakho-ke lento yenzeka kanje. Bazokuvezela lapho kumele uye khona uyolanda insila yabo, lena ezonigeza noma ezobageza bona. Kodwa phambilini ufikelele lapho, kubalulekile ukuthi ugezwe ngemithi ngaphakathi nangaphandle, bese-ke kuyaminxa, uya lapho idlozi lakho lizinze khona.
hopefully niyangizwa ingane zakwethu. Ngeke ngathatha isikhathi ukuthi lezi zinto ngiyibhale phansi ukuze ngizobhekisisa kahle. So ngidela ukungikhotha ngibuye ngiloku ngichazele kahle ngendlela ekuyiyona. Ngizongilinda nje kancane ngibheke ukuthi kodwa ngigcinephi ngoba ngithanda ufuna ukukhipha amavidiyo amaningi la. Sozana ingane zakwethu. Ngakho-ke bazokuvezela lapho kumele uye khona uyolanda insila yabo lena ezonigeza noma ezobageza bona. Kodwa phambilini ufikele lapho kubalekile ukuthi ugezwe ngemithi phakathi nangaphandle bese uyaminxa uye lapho idlozi lakho lizinze khona, noma uyasuka uye lapho idlozi lakho lizinze khona bese ugeziwe ngemithi ke lapho uzobe usuyolanda khona uyofakwa noma ubhabhadiswe lapho likukhombise khona. Uma sikhuluma ubhabhadiswa abantu ufana nokuhamba uye empophomeni, uye emanzini, uye kuphi emfuleni. Ngoba phela ukungena emanzini sometimes abantu abaningi kuyayengenise kanjalo. Angeke ngize ngande kakhulu kuleyo mpilo. Let's another topic for another day ukuthi ukubhabhadiswa nokungena nje emanzini kuyinto esuke kanjani. Okay, bese mase ugeziwe ngemisi uzobe uzoya lapho uyofakwa khona ubhabhadiswe lapho likukhombise khona. Kungapheli lapho, ubuye uyikhe leyo nsika ubuye nayo bese beyagada bese ukhanda ukuhamba ngayo ngoba ngenkathi uyogeza lapho lizinze khona usuke ugeza umzimba kodwa bese ukha insika yakhona. Angazi noma abantu bayaqonda yini ugama lokuthi insika kusuke kuyini. Kuzokwakhiwa ukhamba ozolidla for 5 to 6 days. Yilo elizogeza umoya wakho lona ozokuhlanganisa nezindlondlo zakho ngokuphelele kwazo. Lapho idlozi noma sithi indlondlo zakho sezigezekile nasesithunyweni kuba into efanayo. Ukugezwa kwemvikeli zasekhaya ogogo nomkhulu asebashona bona ke bayagezwa ngendlela eziningi ezahlukene. Bagezwa izingozi ukuze bangezi ekhaya neingozi. Ukuvale yonke into bagezwe amacala ukuze bambi izinhlanhla nemali ekhaya. Bayagezwa khona imimoya yabo izohlala ihlanzekile. Bagezwa ukuze bezokwazi ukuxhumana nani noma nawe wena mnikazi osugezwela wona obagezwa kuwena uqobo. Bagezwa ngemithi kanye nezinyongo namajuba. Uma sikhuluma ngejuba sikhuluma ngenkukhu ingane zakwethu. Nezinyamazane sometimes izimbuzi. Uma ke omabili lamadlozi engageziwe noma lamadlozi engageziwe izindlondlo zobungoma izimvikeli zekhaya akukho kulungayo ingane zakwethu. So ke that's why ngithi kunina umuntu kuya umuntu achaze umuntu ke uzobe usubuza ukuthi yini ke le kuthiwa isuke ilandwa lapha emfuleni okuyiyona esuke ibhekisiswa noma kusuke kuyini kodwa kusuke kuyimfihlo yedlozi kuwena ingane zakwethu. Umuntu kuyahlukana ukuthi idlozi lakhe lisuke limpheleni. Omunye nje uyagezeka uthola ukuthi uthola umuntu oyazi imfihlo yokugeza abantu abayizindlondlo zingonyama nazo zonke imvikeli bakugeze nje kungadingeki ukuthi uzuthole lokho ukuthenini nawe fanele uzuye khona le phakathi omanzini. Ngane zakwethu ke ngithi ke ngibonge ozofisa ukuthola umkhulu wasemakhosini uNdabenhle exoxa ngofakazi
uzothola nje kule number 072 887 1995. Mkhulu wasemakhosini utholakala nje kwamashu kwa K section istop kwa morning kulaba suke befisa ukuza. Uma ufuna ukwazi hlehle uzobe usuya fona noma usende email yami, information ibhaliwe on the channel yami njengoba nje nibuka ibhaliwe enye some information ibhaliwe nje inamba nakho konke nganisa kwethu. Please do make sure ukuthi you do call and ask for anything that you need. Please do share some videos enganisa kwethu. Akhona ama-video amanye alandelayo ngisazowakhipha nje ngoba kade ngisamile ngixolela sokoza. Okunye ngize ngakudrafta phansi ngakubeka ukuze ngenze sure ukuthi ngiyakhumbula ukuthi ngalesikhathi ngifikela isikhathi kufanele ngabe ngishaya ivideo ngenze in. So ningamali mathi niyabona umkhulu ngathi ubuye uthi ubheka phansi ngoba ngifuna ukubhekisisa ukuthi lento le ngangigcine ngiyilokuzeni nakufana namanje ivideo engisuzwe sengishaya ngizobe umuntu ngigqolozele kanje emehlweni. Sokoza ingane zakwethu. Asibonge amakhosini amakhulu ndawuwe. Amen.